Ngizocela nje bazalwane ukuthi namhlanje sibuke nje kafushane singakaqali nje bazalwane ngicela ukudlula ubhuti Mthobo wayisho le nto emela phambili emphasize this. Haleluya abantu abasha. Khona into emnandi ngokuba musha. You can never know it. Ubona masu ukhulile. Ngisakhula bazalwane, by the way nami ngumuntu omusha. Amen. Amen. Ngicebo mama, cebo ungasikhulumi nje isingisi. Manje nje. Amen bazalwane. Haleluya. Kumnandi bazalwane kuba musha. Amen. Bazalwane, cela ukudlula kulokho nje sizofunda manje. We are going to be very brief. Kuzosiza. Kukhona bazalwane abantu. Amen. Noma umuntu. Futhi sonke la endlini nami nawe sonke. Amen. Ungafundisekile. Amen. Hey ngiyanazi livele nje nithi asivumi ke thina. Amen. Khona umuntu onjani? Bazalwana akukho wrong ungafundiseki ngoba usuke ungafundisiwe. Angithi there's nothing wrong about that. Okay. Amen bazalwane. Nami nje khona ingxenye engafundisekile kuyo wena ofundiseke kuyo. Khona ingxenye wena ofundiseke kuyo mina engafundise. Angithi uyayibona bazalwane lento. Amen. Ungamangala nje ungathola ukuthi ngingacula mase kuthiwa nje bangithatha serious lana mesontweni bangifundisa. Into engingayicula but akaze bengifundise. Uyabona? Inkinga bazalwane enkulu ke ukungafuni ukufunda. That is a problem. So ke khona amaculo awamadala kakhulu kodwa nje elithi nxa ngiyimusha ithambile inhliziyo yami. Khona amaculo ayenjalo. That is the privilege you have as umuntu omusha. Inhliziyo yakhe iyathamba. Amen. Uyabona nje nizile nizokhonza ngoba kuthiwa phumani nihambe niyokhonza. Usafragile ungenzeka noma yini. Amen. So ufanele wenze njani? Ubambe, ufundiseke. So ke angathi ungayifundisa lokho as you grow ukuthi mina ngizofundi. Ungabe umuntu ongafuni ukufundiseka, then you're going to have a problem. Uzoba nengxaki uma ungafuni ukufundiseka. Fundiseka. Umuntu ofundisekayo ke unjani? Umuntu othi okay, awuthi ngenze nje a very common example la kwi front row. Umuntu bahle bagqoka ama flat shoes including myself. Amen bazalwane. Mase ngithi ke akufanele uhlale la kwi front row uma uzogqoka amaphaqa. Njengoba begqoka amaphaqa. Mase susisikhalipha angeke mina ngizwe ngomama Msizana. Hayi. Mina amaphaqa ngiyawagqoka. Awami ngathenga imali yami ngizowagqoka. Uyayibona indaba? Uyayibona? Ngiza nesizathu sokuthi no mhlambe ingoba u1 no2 no3 athi ukhalipha nje it's fine. Ayasho into eyishoyo kodwa mina nginjani? Ngizoqhubeka ngenze lento engifuna ukuyenza. The danger is every time uza la esontweni wenze njani uyafundiswa. Bengenza nje a generic example ngomaphaqa. Uyafundisizwi. Amen. But you decide ukuthi cha mina ke nje. Sebekhuluma ngalokho. Sebeqalile sebefuna umnikelo. Cabanga mina enhlukhulumo yahlanjani. Ikhulume lezi ingane azazi lutho. Mina nje anginikeli nje. Bayazi ngixaye kanjani labayana. Uyabona ukuthi awufuni ukufundiseka. Uyabona? Haleluya. Kuyazila ukudla. Hayibo. Bakhuluma nje abaze mina ngivele ngilambe ngiqhaqhazela. Ungafast wena ngoba ufuna hayi ba guilty bavele babheka phansi ngalawa bantu. You are guilty. I saw that. Bavele bathi amakhandi unfast. Unfast bantu abasha.
Ba-guilty bavele bathi bonke. Bazalwane, so ukuze ukhule fanele wenze njani? Ufundiseke. Umuntu ofundisekayo ke umuntu obeka inhliziyo yakhe ukuthi ayithambe. Ayinjani? Ayenze njani? Ave kunzima yazi ingane nje nangoma mhlongo uyibambile uyigona ithi awuyindawo ohlala la. Angeke kodwa ngivele ngisukele nje usambulo ngithi awuhamba uhlale la uzothi hayi wena hayi. Asukuma hambe yabona? So ubusha ke is an advantage ngokuthi ebusheni inhliziyo yakhe ithambile. Funda. Okay? Bengifunda nje ukudlula kulokho ukuthi asinathi abantu abadala inhliziyo isiqinile ke ngiyazi. Okay. Ngiyouth. Nani abantu abadala inhliziyo isinjani? Siqinile. Kodwa izame phela uyithambise sana ukuyimarinate. Uyimarinate ufundiseke. Okay bazalwane asivulisi. Bazalwane ke namhlanje we are going to speak about the parables. Amen bazalwane. We're speaking about the parables. Christ, I would read my notes so that I explain accordingly. All parables were real life events. Firstly, that's what you must know. Ukuthi no uJesu lapha wayengenzi nje into owayecabanga ethi awuthi ngibona kwangesiyona inganekwane. Those were real life events. It's either uJesu wawabona ehlele ezulwini abantu benze emhlabeni because wayenkulunkulu phela weze emhlabeni wonkulunkulu. Wanyukela ezulwini wonkulunkulu. So ehlele ezulwini wayebabona ukuthi how nasi isicebi sikhala. Nangu Lazarus eduduzwa. Those were real life events. Amen. Firstly, okokuqala nje fanele ulifunde iBhayibheli knowing this is a real life event. Yabona Thapelo? It's a real life event. Into eyenzeka ngempela. Ama parables umwafunda ane message eyi-1 wasondeza yabona. Imnandi bazana iBhayibheli linjani? Linjani? Imnandi iBhayibheli. Linjani bantu abasho iBhayibheli? You must read it. It does benefit you. Amen. Imnandi nje futhi limnandi uma uzolifunda nje ungalithi namhlanje lapha kuMark lapho uLuke iChronicle ku right nalokho kodwa nje limnandi ukuthi uhambe nalo. Incwadi enjani? Emnandi. Amen. Those events were real life aningikholo. Strike 2 phela ngizongiceba sengiqala ngiceba ukuthi anifast ngizophinde ngiceba ukuthi iBhayibheli ngifunde. Ngizongiceba ngala ngomphoso. Those were real life. Secondly, you must read the Bible. You must ulifunde nje iBhayibheli ulifunde nje. Limnandi. Amen. Thina ke sesibadala. Laba abadala baneyinkinga manje banjani? Bathi mebeqwasha usathane bavuse ethi hey wena idebit order ibhampini avuke athandaza afunde iBhayibheli. Right nalokho ngoba wenze njani? Uyalifunda. Kunokuthi uthi hey idebit order ngizofunda iBhayibheli. Mawuqwasha wenze njani? Hayi yazi ukuthi aniyiboni lento engishoyo. Okay nizoyibonela nizoba badala one day. Ngicela ukuniyeka. Okay. The parables, this is what I've learned. Christ was intending to call us back to him. Wabona kakhulu ukulahleka kwemphefumulo uKristu esezulwini and esemhlabeni. Wayesebenzisa ama parables ukusibuyisela sizokhuluma nje bazalwane. Ukusibuyisela mina nganibona ngcono nikhulume nina ngiyanazi. Amen bazalwane. So Christ was using parables. So the Bible has about 43 parables. How many? Waza mangakweni? Awuphakamisa isandla nje mawuthi 1 waza mangaka?
Okay, uNhlanhla was 5. Okay, bazalwane. So you must, it shows that we are not reading the Bibles. Amen. But it's fine, okay? We must read our Bibles. So today, I want us to closely look at 3 parables. Amen. Ngizocela sisimalindi ungivulele 1 Corinthians chapter 9 verses number 26 and 27. Amen. Ncwadi yokuqala kwaseKorinte chapter 9 verse 26 and 27. Ngakho-ke mina ngiyagijima, kungengokungathi kangiqondi. Ngiyagadla, kungengokungathi ngishaya umoya. Kodwa ngiyawutuba umzimba wami, ngiwenza isigqila, ukuba mina engishumayeza abanye, ngingaliwa mina uqobo. Cela malento ungiphindele u27. Kodwa ngiyawutuba umzimba wami, ngiwenza isigqila, ukuba mina engishumayeza abanye, ngingaliwa mina uqobo. Amen. Ngicela noxola ungenzele u27 nge-English. 27. I harden my body with blows and bring it under complete control to keep myself from being disqualified after having called others to the contest. Uyezwa bazalwane ukuthi kuyenzeka usukhonzile washumayela, because I think people think makhulunywa ngokushumayela they think of apostle. Bekwami emsebenzini wathi ngisindiswe umntwana kaNkulunkulu yasushumayelile. Do you know that? So kuyenzeka, this is the first thing we learn. Kuyenzeka ukuthi usushumayelile wenze njani ube wenze njani? So firstly, you must pay attention to your soul and to your life, that as a Christian awuzodisqualifywa. Amen. Akusho ukuthi njengoba sesila endlini sesiyaqualify ukuyezu. Kusho lokho? No. If you didn't know, it's fine. Siyafunda. This is the truth. Ukuthi you are here, it doesn't mean you qualify. It doesn't qualify you. Wayethi-ke omunye umzalwane ngiyasindiswa, ngizosindiswa. Ukuthi wasindiswa akuqualify ukuthi wena uzongena ezulwini. Amen. But ukuqhubeka usindiswe, amen. Uqhubeka wenze njani? Uqhubeka ufundiseke. Uqhubeka ikhona kuyokwenza ukuthi ukuthi uyosindiswa. Amen. So bazalwane kuyenzeka usumkhonzile uNkulunkulu, washumayela, wanikela, weze esontweni, waqina, washutha, wahlala phansi wathandaza, wahlabelela, wacula, wafunda, akuqualify kodwa lokhu ukuthi wenze njani ungene ezulwini. Ayikho i-shortcut. Ukuthi ula, it doesn't mean that you qualify. That is the first thing. You mustn't be in denial to say, because sengasindiswa, akuqualify. That's why you must read. So you learn ukuthi okay, this I mustn't do, this I must do, so that you grow. Amen. And then bazalwane ake sibukeke the hardest thing, Sis Malindi, u13, Matthew 13. Verse 30. Matthew 13 verse 30. Yekani kukhule kokubili ndawonye kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, buthani kuqala ukhula, nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, nibuthele amabele engotsheni yami. 40. Ngakho-ke njengokuba ukhula luyabuthwa, lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. 42. Zibaphonse eziko lomlilo,
lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. 50. Zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. This was a conclusion kuma parables enziwa uKristu Jesu. I didn't want us to read the entire thing. Ukuthi the real thing is, as we are Christians, we are not saved to entertain each other, but we are saved to go to heaven. One thing, if we miss heaven, or if you miss heaven, or if anyone misses heaven, they won't miss hell. So, Christ speaks about kakhulu la 1, 2, 3, 4, more than 4 verses in just one chapter to say that ziyawubuthwa ziphoswe eziko lomlilo. Amen, bazalwane. How I pray, that is not my ending and your ending, but we take our faith seriously. Amen. Amen, mntu omusha. So ke kukhona izinto bazalwane ezisiphazamisayo ezisikholwa. Luke 15 verses 12. Verse 12. Encane yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami, wawahlukanisela impahla. Amen. So bazalwane, we're going to look at these three parables, or it's the prodigal son, the parable of the wedding feast, and the parable of 10 virgins. Then we pray. They are going to be very short. Amen, bazalwane. So the first one, indodana yolahleko. I know we are very much familiar with that parable again. And as I said, these are real life events. Siyavuma lokho? Siyakuvuma? Okay ke. Ngizocela ke futhi sisimalinde usifundele u2 uwehle nje. Uzofike ku12, sorry, 12 to 31. Silalele thina bazalwane. Khona la ku Luke 15 Yes. verse 12. Encane yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami, wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku ezingeziningi, indodana encane yayisibutha konke, yamuka yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Isisaphaze konke, kwavela indlala enkulu kulelozwe, yaqala ukuswela. Yayisiyukhonza komunye umuntu walelozwe, yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluse izingulube. Yafisa ukuzisuthisa ngemdumba edliwa izingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Kuthe sekusile kuyo, yathi bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi, Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho. Yayisisuka yafika kuyise, kepha kuthe isekude, uyise wayibona, waba nesihe, wagijima, wayisingatha entanyeni wayanga. Indodana yayisithi kuye, Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Amen, bazalwane. Ngiyabonga Nkosi. Kokuqala ngicela sibuke naye indaba yendodana yolahleko, this parable. Amen, bazalwane. This young man, we learn from verses number 12. Amen. That after esefune kubabu wakhe what was for, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that fall to me. Amen, bazalwane. This young one sounds like you when you are telling God that he must give you your things. Yabona? Uzwakala njengawo usuthi baba into zami ngiyayimukela kulonyaka. Umshado ngiyangena. Imoto 4x4 ngqovungqovu. Umuzi obhekolwandle. Ona ayikho into wrong ngalokho. Buka ngoba ubaba uyayinikeza. Amen. Uyinikeza iportion yayo. But after the blessing, uyabona disaster? Uyabona disaster? Asikhulume manje ke ungakayi kohlala emzini osolwandle. After umzini osolwandle. After 4x4. After umshado. Amen. What happens? Iyahamba iyochitha. Uyabona abazalwane? Enye disadvantage
Amen. Ababhali impostoli. Ngiyabacela. Enye disadvantage. Kwento okufanele uyifundise yona, asiqale ngale ukuthi noma ngabe uNkulunkulu ukunikeze u1000, 10000, 100,000, a million, 100 million, a billion. Leyo nto leyo ayingakwenza ube lukewarm. Zigade. And our generation is at great danger because if bethayibo uyeka wena ukwenza lento, then you decide I'm going to jump from Holy City and go to this church, and then from this church to this church. No one will tell me what to do. Yayibona ingozi. And then ufike lapha kuthiwa kungena omunye. Angisho kabaza ngicela ngizwe ka uma uhambe ngalokho ku wrong, but mawuzwe ngokuthi uzokhonza uNkulunkulu ku right mawungenela endlini angifuni ungizwe kabi. Uyayizwa indaba yami? Lalela context. God has blessed you. Then you decide that after I have my portion from my Father, my blessing from my Father, then you become a lukewarm Christian. You are in great danger of lama verse kade siwafundele uSisi Malindi nalolufundile ukuthi first you are in great danger, you may be disqualified. Usunikelile, you may be. Amen. Secondly, bazalwane, and then in there is a verse, Revelations chapter 3, verse 16. God says that, are you called? What are you? And then he says that, and then God says, I will vomit you. Yabona what you are. Once you have been blessed by God, and then now you are no longer burning for God like you used to burn. Awusamkhonza uNkulunkulu ngendlela kade umkhonza ngayo. Awusathandaza ngendlela kade uthandaza. Awusakuzila ukudla ngendlela kade ukuzila. Because you have your portion now. Your portion is created, it is so comfortable. It is what is drawing you away from God. For those who are blessed, remember your first love. If you know exactly what I mean, senga wakuloliya thando lokuqala emva ukuthi uNkulunkulu engibusisile ngawa phindelo thandweni lokuqala. Whoever is lukewarm and whoever is not, do not even start, because you are in great danger of being disqualified. And then bazalwane, people ask, nina ingane sengimdala manje. Nina ingane. Mase nibusisekile. It's the fleshy life. There's nothing wrong bazalwane izinto engiyishoyo. Kodwa once they become a distraction to you, zikwenza uxabane noNkulunkulu, then they are a very big sin. Amen. Now it's the vacations. You don't even go to church. Who am I? Look at me. Why vacate ngelanga likaNkulunkulu bafowethu elingcwele? Ay bazalwane. Ay. It's the food usuthi njengendoda yathi hayi uthi ngiyeke indoda yaseBhayibhelini eyadla. It's one of the parables. Uyadla unakile, usufikile. No, kakafiki usemhlabeni, fanele uye ezulwini. The blessings and the fleshy life, bazalwane, esibonayo, it's not the relevant. I know sina sifuna ukuba relevant, angithi. The relevance in umuntu omusha, they are trends, they are everything. Khona lokhu phuma lokhu ngene lokhu phume lokhu. You want to keep up. That is not what you should be focusing on keeping up. You must be focusing on keeping your spirit burning for God. Amen. Uthi verse 31 ke bazalwane, after sifunda le ndaba yalo bhuti lo ibhlungu yena ke waba nenhlanhla bazalwane ukuthi a realize kusengqondweni yakhe ukuthi no ekhaya kuphilwa kanje, mina wabuyela kuphi ekhaya. And then verse 31 uthi, and he said to him, son, you are always with me, and all that I have is yours. Kube nendodana enhle ke ngiyithandayo le libisebenzile ekhaya. Ngiyikhumbula le? Iyona ndodana kufanele sibe yiyo ke leyo thina.
Yona ndodana le eyahlala yathi hawu mina ngaze nje ngithole noma imbuzi nje ngiyasebenza base kubuya lo wakho wena ubaba cha ayavu unfair wathi hayi konke lokho okwakho. Can we be that son? Can we be that son? Othi mina baba ngihlezi la ngihlezi nawe. Holy Spirit, I'm yours, you are mine. Can we be that son, bazalwane? Amen. And then bazalwane, can we not make indaba yokubusiso uNkulunkulu ibe ubungozi in our spiritual life? No. Don't change who you are. Don't change your God. Don't change your ama-schedules wakho. Be lo muntu kade uye. Mthanda uNkulunkulu ngendlela obumthanda ngayo. Mthandaze ngendlela obumthandaza ngayo. Zila ngendlela obuzila ngayo. Musu ukuthi ngoba nakho usune blessing wena usushintsha indlela yokuphila. No. You are putting your eternal life in danger. Luckily for that guy wakwazi ukubuyela sama abanye baba ubhlungu bazana umbone ngangisindiswe mina ngangikholwa akusabuyeleki because there are forces ambambile athi wena uyafa la. Why put your life in that risk? No matter how God blesses you, mntomusha, mama, baba, gogo, mkhulu, whoever, ngisho uNkulunkulu engakubusisa kangakanani, musa ukuthi I'm rerouting now. I've been wanting, it's fine, mina ningangizwa kabi. I've been wanting, but nje usule, awusakwazi ukubuya uNkulunkulu pho. No. uNkulunkulu uyakhonzwa, uNkulunkulu akayekwa, uNkulunkulu akaphakanyelwa. Amen. And then ngizocela futhi sifunde the parable of a wedding feast. It's Matthew 22 verses 1 to 14, and then Master Senza a parable of 10 virgins. Then we pray. Amen. Bazalwane. Matthew 22 verse 1 to 14. Jesu wathatha wakhuluma futhi kubo ngomfanekiso wathi, umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi owenzela indodana yakhe umshado. Wathuma izinceku zakhe ukubiza abamenyiwe emshadweni, kepha bavumanga ukuza. Waphinda wathuma ezinye izinceku wathi, shonini kwabamenyiweyo ukuthi, bhekani sengilungisile ukudla kwami, izinkabi zami nokunonileyo sekuhlatshiwe, konke sekulungile, wozani emshadweni. Kepha badelela bahamba, omunye waya ensimini yakhe, omunye waya entengweni yakhe. Abaseleyo babamba izinceku zakhe, baziphatha kabi bazibulala. Kepha inkosi yathukuthela, yathuma amabutho ayo, yabulala labo babulali, yashisa umuzi wabo. Khona yathi ezincekwini zayo, umshado usulungiselwe, kepha abamenyiweyo bebengafanele. Ngakho-ke hambani niye ezinhlanganweni zezindlela, nibizele emshadweni bonke eningabafumana. Lezo zinceku zaphuma zaya ezindleleni, zabutha bonke ezabafumanayo, ababi nabahle. Indlu yomshado yagcwala abahleziyo ekudleni. Uthe inkosi ingena ukubona abahleziyo ekudleni, yabona khona umuntu owayengayembethe ingubo yomshado. Yathi kuye, mngani, ungene kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado na? Kepha wathula. Khona inkosi yathi ezincekwini, mbopheni izinyawo nezandla, nimphonse ebumnyameni obungaphandle, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo, ngokuba abaningi ababiziweyo, kepha bayingcosana abakhethiweyo. Amen, bazalwane. Ngicela ungiphindela just to emphasize sizisilila phak 7, 8 and 9. Kepha inkosi yathukuthela yathuma amabutho ayo, yabulala labo babulali, yashisa umuzi wabo. Khona yathi ezincekwini zayo, umshado usulungiselwe, kepha abamenyiweyo bebengafanele. Ngakho-ke hambani niye ezinhlanganweni zezindlela, nibizele emshadweni bonke eningabafumana. Amen, bazalwane. A second lesson bazalwane engifisa sibheke la kule parable ukuthi we are the ones ababengabalwanga kwi-covenant. Amen. We were not in the covenant. Sasingamenywanga thina ukuthi sohlala etafuleni. Amen. The covenant was for Abraham. Again, we know that. I-covenant kungeka Abraham kanjalo ke.
Then, because ama-Israelites, they were not serious about God. Nathi sangena kanjalo-ke ngegazi likaKristu Jesu covenant. Amen, bazalwane. Sesiphakathi-ke bazalwane covenant. Amen. Njengoba kuthiwa nje memani khulunywa nathi sesiphakathi-ke bazalwane. Ayisekho ingubo, uyenzelani leyo nto? Ishonephi ingubo? And it's not going to be a surprise masifika ngale ingubo yakho as you walk on your everyday life. Fanele wenze sure ukuthi I am paying attention. I have a serious invite. Lungisa ingubo. Lungisa ini? Every day. Angeke sesithi ingubo ya angazi ukuba ingelosi emapha egate. Ya ingubo yami kwenza kanjani kuthiwa hayibo awunangubo wena usuyalahlwa. Angeke kuzobe surprise. Our everyday life, let us fix ourselves, let us fix eternity yethu, silungise ingubo yethu. Amen bazalwane. It shouldn't be a shock. Amen bazalwane. It should not be akufanele kuthiwa mngani ya siyakwazi ubukhonza wenza u1 no2 no3. We know you, but where is the dress? You don't qualify. Akufanele kushiwo kanjalo. Uyayibona into ebuya disqualify omunye futhi? Uyabona? Usendaweni eright ngesikhathi esiright kodwa kanjani? Unqunu. Amen. For us to be singa disqualify, amen bazalwane. Can we be serious and ask yourself every day, ekuseni emintamba, my Lord, ngabe ngigqokile na? Am I not naked? Moya ongcwele kukhona inongekho happy ngami ngakho na? Nawa amabala ngicela ukuthi uwasuse. Ngicasukile, ngiyanyanya, ngiyazonda. Amen. Kulungisa ini? Ingubo yakho. Ngoba ukuthi la akuqualify. Masula fanele usebenze. Ukuthi usindisiwe akuqualify. Fanele masusindisiwe kanjani? Amen. And then bazalwane lastly sesiqeda nje, can we look at the last very interesting one? They are all interesting bazalwane. We couldn't do all 43, but let's just do these 3. Parable of 10 virgins. It's Matthew 25. Verse 1. Yes, please. Khona umbuso wezulu uzakufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Amen. Ufaniswa nani umbuso wezulu? Ezenzani? Zenze njani? Amen. Nenza kahle. Ave be right. 2. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula neziyisihlanu zasihlakaniphile. Ngokuba eziyiziwula zithatha izibani kazi waphathanga amafutha. Kodwa esihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Umyeni esalibele zozela zonke zalala. Kepha phakathi kobusuku kwamenyeza ukuthi nangu umyeni, phumani niye kumhlangabeza. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo. Eziyiziwula zase zithi kwesihlakaniphileyo, sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. Kepha esihlakaniphileyo zaphendula zathi, cha, funa angasaneli thina nani. Okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Zisaya kuthenga wafika umyeni. Ezazilungele zangena naye emshadweni kwavala umnyango. Amen. Ngasemva zafika nezinye intombi zathi, Inkosi, Nkosi, sivulele. Kepha waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini anginazi. Ngakho lindani ngokuba anilwazi usuku nehora. Amen bazalwane. This parable is the most parable efanele thina sifocuse kuyo because sesiyi generation engikholelwayo mina ukuthi eyokugcina, looking at the signs. Amen. Hallelujah. Kule parable bazalwane we learn of 10 virgins. Amen. Uyabona ukuthi abantu abaright lapha. Amen. Hallelujah. 5 ake ngithi nje 5 ngapha 5 ngapha. Amen bazalwane. Ngamasibomu. Lenye 5
ivele ibanza, okay, their lamps, they didn't provide oil for their lamps. And the other 5, benze njani baphatha ini? Amafutha for their lamp. To keep, why do you think they brought the oil? So that siqhubeke isibani sabo senze njani? Senze njani? The other ones, bangaphatha, they were taking a risk. They were doing what? Bathi nje esinye isono. Lesi sokuthi ngizokwenza kusasa. Mhlawumbe bathi ngizovuka ngiyowathenga. Uyabona? Akulate sale sesilala manje sizovuka ngiyowathenga. Lawa athi nje asilali thina ibani zethu zingenawo ini because umyeni ngafika noma inini. Ibhlungu ke bazalwane le, ibhlungu umuntu omusha. With all the things ezikuhluphayo, I don't want to say ezikuhlulayo because ngiyazi ukuthi umuntu omusha uNkulunkulu umpha amandla. Ungayenzi. Okay, ngicela ukubiza ngegama. You know this thing of going back and forth with umfana. Ngiyamyeka, ngibuyele kuyena. Intombazana. Ngiyayeka, ngiyaphenduka ngibuyele kuyona. Utshwala, ngiyaphuza, ngiyabuyeka. Sengi right kancane iviki, ngibuyela kuyo. Uyabona ukuthi uya risk? Yes, you have a church and isonto liyohleli livuliwe ukuthi ngena khonza uNkulunkulu akuxolele. What if uthi usajola vela abuye uNkulunkulu? What if ngiyayibuzela nje futhi angibuzi kumuntu ngiyabuza kodwa ukuthi what if uthi usantshontsha? Zwile kuthiwa khona abazali bantshontsha utshwala, uthi usamntshontsha utshwala avela abuye uJesu. Usale phathi amafutha esibani sakho. Thanulele ulele wazi ukuthi ngilele mina ngicovered. Ngisho ngabuya uJesu. Into zami zi right. Amafutha akhona isibani sami siyakhanya. I'm not gambling with my eternal life. Amen. And there's actually nothing you're missing out as well. Literally nothing. Do not gamble with your eternal life. Lungisa into zakho kusakhanya kusaeli. Amen. I'm not going to speak about lokhu umoya ongcwele asuke kusho kuwe ngoba ukusho kuwe. Uthi hayi boye ukuthi hey but ngisakuthanda ubuye ngapha. Ubuye ukuyeka ubuyeke ngapha. Hayi bokuyeke ubuye ukuyeka ubuye uyabona? Do not feed your desires. Lizokhala icilongo sakufida. Usale and then you are disqualified. Some of us is the attitude. Ndomusha uyakhula phela na uzama ukuyithola une attitude uyadelela akezwa bayathethe ekhaya hayibo yeka ngoba uzobuya uJesu useyisa avela abuye uJesu usadelele ekhaya avela abuye uJesu lungisa wenze sure ukuthi mina esami isibani nocabanga angazi okay kusho umonca nocabanga ukokuqala ungaqali unjani ungaqali because lizokhala icilongo usale and akuphiwana uzwini ngoba thina ke sibuye sibe nezingane uzwile zithi sipheni bathi hleze thina siphelele akuphiwana akunikana ukhonzelwa uma wakho awukhonzelwa ubaba wakho awuthandazelo uyayikhulekela uyazilela uyasifunela uNkulunkulu wena abazali sebenze enough ukuthi bakuashalishe bethi go to church. Even ukube ubuka phela uAbraham, even the kids
abantwana becovenant kwathi hayi nina ukuthi anazi noNkulunkulu engavusa lamatshe ukuthi anazi akuyi nangalokho akuyi nangokuthi uzalo ubani akuyi nanokuthi ukhonzaphi akuyi nange-uniform akuyi ngalutho kuya ngawe ukuthi fanele ngilungise indaba yami noJesu ngisengapha. Amen. So bazalwane ngizocela nje ukuthi I am done. Can you look at your life ebusuku? Uyisondeze eduzane uyizume. Uyisondeze eduzane. Uyisondeze eduzane ukuthi Nkosi la mina ngiyazi ngirong. Khona la engazi khona ukuthi ngirong futhi. Mabala onke Nkosi angcolisa umoya wami ngisize ungihlanze kuwe ngibe ngcwele. Because I didn't get saved. Uzuyibone bazana into yokusindisa uNkulunkulu uyifihlile kwabahlakaniphi ayirizinwa ngengqondo icatshazwa ngenhliziyo lifika enhlizweni kanjani ifika nje uJesu ukhuluma ubona inhliziyo yami ingqondo yami ayicabanga lento but ifika icatshanga ngenhliziyo. It is very profound, so you cannot reason with your mind. uNkulunkulu usekubizile wayengakubizela ukuthi uphinde ulahlwe wayengakubizela ukuthi ushiswe wayengakubizela uNkulunkulu ukuthi kuthiwa kuwe kube nokukhala nokugedla amazinyo. That is not you. Wayekubizela ukuthi ube ne-eternal life with him ubuse. We are not the kids sina, we are not the children to disobey God, but we must obey him ngawo wonke inhliziyo yethu ngakho konke esinakho. Amen bazalwane. So bazalwane ngizocela ukubuyisela imic sisukume nje sonke. Amen. Mabala onke Nkosi yami